Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Mapenza TV. It's an international friendly. Bafana 1, Panama 2. I'm joined by Junior Matondo. Shosho Stibo, great. Sapila baba. Very right. Hlulwa nje ama corrections. Mapi. Labesiwenza namhlanje. Sifaila dismal futhi kuma corrections. Imapha ama corrections. Last week besibhale exam for World Cup. Same team nalamhlanje hlulwa ama corrections. Yashaya. Namhlanje stamatile. Stamatile. Umadala nangimbone incwadi ilahlela le ukuthi yabona kunzima. Angala. Akalanda amanye ama player na ubonile mfethu. Lento yaseNigeria yakhe la ilandila izosiqeda. Izosiqeda le yathi. I know. Akayibeka yaseNigeria mfethu. Ngiyibone last game. Uyibone phela le 2 goals isuka kuye. Yes. Uyambona nje. Akambeke phansi. Nohlongwana naye angazi ukuthuza ukuthi badlala phesheya labantu. Badlala phesheya lo muntu. Ile nto leyo. Akathole sin striker mfethu esokwazi ukuthi sisebenzele lapha ya. Yes baba. Ngoba cause iWorld Cup mfethu lapha kufuneka abantu aba serious. Mazwana lembewu esiphethe. Yodliwa zinkukhu le. Imbewu. Imbewu le mfethu. Labona namhla futhi bebedlala inyama West bekuyinyama le. Bengahlangana. West. Next. The West. Bafaka nomahopa bathi uzokora. Asithibe kunento engimangazayo. Umakora kuyasukuma kuthiwa hey Pirates. Ithe igame mayiphela mayidliwe ibafana tuyidliwe Sundowns. Hawu kanjani? Amabhakani yabese kanjani? Wona la bewala e-studio. Bona ade vela. So uyangimangaza kanjani? Bethi kube kuyiPirates. Ngenda igama ukuthi bafana lisekwa ngithi. So wathiwa iPirates Sundowns. Hawu ndoda. So manje wase kuyibafana qhamuka nilelo gama lelo. Mazwile vele umbokazi makakona. But Pirates Sundowns yathi hawu kanjani manje? But Pirates manje uyabona Steve. Mara madala mfethu akazame ngoba cause mayithi bazodlala so. Phesheya lapha nesodlala khona iWorld Cup ngesilungu. Sophuma ekuseni lapha Steve. Group stage. Mfethu. Siphuma ekuseni le. Uyabona mfethu akamlando uRenas akadlala akamfaka. Akamfaka ngoba cause uyabona umfukeni sithembela yena sesemncane ngesibadala kanje sothembele enganini cabanga ngoba ubujwaha nebo babumnikeni sebethembele kumfuthi bafethu come on bafethu asekho umuntu omdala singathembela kuye amadoda amampela abafethu ngeke real man okay yena umfukeni uyayenza lento yakhe ama 2000 laba ama 90s bathini bona mayibona lo mfana wama 2000 enza kanje so kufuneka umuntu omdala ozokwazi ukuthi lapha na special uyabona Steve umshishi yena umshishi umnandi mfethu umnandi and then bashaya plastering nalo goalkeeper wesikhukhuni Lena mfethu Lena kanti Steve ngitshele captain lapha khamba kanjani once maphuma weSundowns iCaptain nani waphela ibhandi bekumele ngene kuMbokazi waningangena kuMbokazi ibhandi good question ngoba weSundowns iCaptain nani should Pirate yazifaka lapha adladla ifuneki sure yazifaka even amakhala angangayibona black and white lapha kubafana bona green and yellow which means Chiefs and Sundowns sibona ba special bayafoster abubaba umnikini asiposha ngambona babujwakhe imfanele kanjani yellow ngithengele ijezi leKaizer Chiefs yamfanele yamfanele yellow ngambona mayifaka iyellow njani yambona ukuthi ayikhosi liphelele le just njengale kodwa ke bafethu into ebhlungu angazi ukuthi ama support ePirate abulawa yini lokubaphela kancane bahamba one by one nami sengihlala ngivikela ubabujwakhe nobaba umnikeni ukuthi hlalani la eduze kwami khona ngeze ukuhamba
Hawu ngasho kanje God forbid. Ngidabahlala enyaweni zami mina ngizoba uMaria. Ba protect bafutha ngifuni next ngala time. Yeah, sure. Thank you man. Alright mfethu. Ubashelile vele majita. Ngibatshe laba abancane batshe nina kuyazi ukufa ama pirate delelani nidelele ukufa kusedleleni amaqanda nawabulala azonidla. Man, how wrong.